UNjulabuchopho uMthandeni umfowamaNqele. Kusho mina ngiwuMafavuke njengedangabani indoda eshisa yonke imizi yabathakathi ngesikhuni esisodwa somlilo, indoda abayifaka emgodini wezingonyama yaphuma iphila, indoda abayifaka emlilweni uvutha amalangabi yaphuma ingenamyocu. UNjulabuchopho uMthandeni umfowakaManqele. Why Mr Mafa uthi uMthandeni uNjulabuchopho? Khombisa bukhulu ubuhlakani uMthandeni umfowakaManqele elanda amantombazani acula olunye uhlobo lomculi okungasiwo uMaskandi. Why usho nje mfokwamafa? Ngiyazi uyabuza ekhaya ukuthi why ngisho ngalendlela engisho ngayo. Kuyiqiniso elingephikwe ukuthi uMthandeni umfowakaManqele wehluleka wancama ukucula umculo kaMaskandi nokwenze ukuba ahlale phansi ajule engqondweni bese aphume nesinqumo esithi Mthandeni umfowakaManqele, ngoba uyakuhlula lo mculo kaMaskandi kuyoba kuhle ulanda amantombazani acula amanye ama-genres. That is why ke mina njengomfowakaMafa ngithi uNjulabuchopho uMthandeni umfowakaManqele siyokhumbula kahle ukuthi uMthandeni since aqala ukucula lolu hlobo lomculo kaMaskandi wahluleka wancama ukudefeater imbangi yakhe uKhuzani umfowakaMpongosi. Ibimhlula ngayo yonke indlela kulomculo kaMaskandi ngoba iqiniso lithi uKhuzani ngeke uzumelane naye when it comes to uMaskandi music. Ungaphezulu kakhulu kunoMthandeni uma kuziwa kumculo kaMaskandi. So uMthandeni wasebenzisa kubuhlakani bakhe naye waselanda amantombazani wasecula lolu hlobo lomculo awuculayo njengamanje owaqale wawucula ngo-2023 ecula noLwa Ndlunkulu becula ingoma eyayithi iParis, ingoma eyayimnandi ngendlela eyisimanga. Uma uqaphela kahle hle leya ngoma ethi Paris kwakungewona uMaskandi ogcwele, ingoma ethandwa yiwo wonke umuntu, ngisho umuntu ongawuthandi uMaskandi. Ifika ithandwe umuntu othanda uMaskandi, ithandwe umuntu othanda hip hop, ithandwe umuntu othanda i-afropop, ithandwe umuntu othanda ipiano, ithandwe umuntu othanda igqom. Leya ngoma ingena kulo lonke uhlobo lomculo. That is why ngincoma ubuhlakani bukaMthandeni umfowakaManqele. Angazi kumculo wakhe awuculayo ubizwa ngani lo awucula nabantu besifazane ngoba akuwona uMaskandi kahle hle ogcwele. Mhlambe iwulisi, engathi kunjalo, engathi siwulisi. So ubuhlakaniphe kakhulu uMthandeni ngalokho. Indlela atrenda ngayo uMthandeni from 2023 ukuze kube manje utrenda ngendlela eyisimanga. Utrendiswa yini na? Utrendiswa ubuhlakani bakhe abenza ngokuthi alanda amantombazani bacule lesi siwulisi asiculayo. 2024 waqhamuka nentombazani uMahu bathi Gucci. 2025 wabuya futhi noMahu bathi Dubai. Zonke lezi ingoma zesiwulisi zingoma ezingena kulo lonke uhlobo lomculo okhona kuleli zwe lakithi iSouth Africa. That is why ke uma ubuka lapha yana ko YouTube lezi ingoma zihamba ngendlela eyisimanga. Ngoba lezi ingoma ziviwa yiwo wonke umuntu.
So ngimshayela ihlombe uMthandeni Mfowakamanqele ngalobuhlakani abenza ngoba esebonile ukuthi umculo kaMaskandi umhlulile, wasezama ngalendlela azama ngayo ukuthi alanda amantombazani bacule isiwulisi. Uhlakaniphe kakhulu ke Mthandeni Mfowakamanqele. Bese ngibuyela kuwe ke Mfowakakhuzani, Mfowampungose. uKhuzani Mfowampungose, iqiniso lithi ngeke uzumenze lutho uma kuthintwa into ethinta uMaskandi. Khuzani uyawazi umculo kakhulu, umculo kaMaskandi. Ingako amhlula uMthandeni ngayo yonke indlela engakasicula uMthandeni isiwulisi. Uwazi ngayo yonke indlela and umculo wakhe une message. But inkinga la ifike iqale khona Khuzani Mfowampungose, ukuthi umculo wakho uthandwa kakhulu amabhinca, and kuyiqiniso ekuthenini wena Khuzani Mfowampungose umculo kaMaskandi akekho umculi onabalandeli ukufika kubalandeli bakho. That is why noma ukhiphile ibonakale kuhamba kahle kakhulu ko YouTube, ziviwa kakhulu ingoma zakho, but inkinga ziviwa kakhulu abantu abalandela umculo kaMaskandi, bese laba bantu abangawulandeli umculo kaMaskandi babe mbalwa abaviwa izingoma zakho, ngoba wena Khuzani Mfowampungose ushaya uMaskandi oqondile ngqo, ongaxutshwe nalutho. So ngaleyo ndlela Khuzani Mfowampungose, ibambe njengani yakwethu lawo ibambe khona kuMaskandi. Thina njengabalandeli bamaskandi siyawuthokozela ngendlela eyisimanga umculo wakho. Ungafuni ukulingisa uMthandeni ngesiwulisi. uMthandeni kube strategy sakhe nobuhlakani bakhe lapha yana kusiwulisi, nokho kumsebenzele kakhulu ukuthi naye igama lakhe libe sebalazweni, lize lifike egameni lakho Khuzani Mfowampungose. Asibonge zingane zakwethu, le video bengingayelula ibe yinde, kodwa manje angiyibambe la ngoba ngikhuluma la ngeinjula buchopho okuwuMthandeni Mfowakamanqele owajula kakhulu, waselanda amantombazani bacula lo mculo abawuculayo. Bese kuba yilenjula buchopho ewuKhuzani Mfowampungose ecula uMaskandi ngqo, nehlakaniphe kakhulu ke when it comes to ibusiness. Angibonga kakhulu izingane zakwethu. Inkosi ithela umusa. Nikhumbule njalo siwomafavuke njengedangabani, asikhethe ihlangothi, sizimele, siwu-SABC kahle kahle. Asibonge bafowethu, inkosi ithela umusa.